Ngibingelele ngibonge silalile savuka sekusile bafethu asivukeni sivocavoce isikhathi siyavuma bese siyabheka ukuthi uma uvuka ekseni u5 ushaya sekunjani sekusukile ke lokho ke manje sekubusika ke and isikhumbule seku-April manje sekubusika asilungiseni izinto zobusika manje singakhohlwa ukuba nabo oMed Lemon singakhohlwa ukuba nabo mina ke ngiyayithanda lezi zempande manje ngoba ihlahla ama herbs ngoba ngiwaphuza kakhulu amaphilisi phuza kakhulu antibiotics ayingozi kakhulu emzimbeni thina singanaki ngoba sithi sifuna into ezisheshayo ngithi asibhekeni manje izinto ezosenza ukuthi imizimba yethu ibe healthy ukuvuka no-exercise kuzokusiza kabili kathathu ningaphiki nami ngokuvuka ningaphiki nami ngamakhaza mina njengoba kubusika manje ila ngibhilonga khona konke lela langa lela delishisa bengisenkingeni nje ngibitoza manje sengila ngizizwa khona ke manje asigadeni mafethu sigadeni imkhuhlane sigqokiseni nezingane nina enwazela amakhaza enikhala ngamathambo enikhala ngani nganitshela ngathi ama gloves akhona o ginger and cinnamon asikho nanesidingo ukuthi ungazuza ukupheka ukuhlanganise nje ufake inhlamvu ezo5 kujekanyana wakho lokuphuza njalo ekseni inhlungu uzothi du kulaba bakwi-situation yami disability ngeke anginihlohli bafethu iyasiza lento kona kuma joint nani nasemzimbeni ke nje wena ke uwena yabo leya mpahla lade nginitshengisa yona ngithi ngisizile ukucleana isinye ibladder yami ningayikhohlwa nayo kufanele ube nayo ekhaya nanomnoba especially abantu besifazane bafethu basekubanda nje manje icleaneni izinye zenu yabo kuzosiza lokho siyalekelelana lana kodwa ke uma ngabe ke unayo medical aid unayo imali yadokotela ayikho inkinga ashona khona kodwa kulokhu nje ukuthi ungakuthenga ngemali echeap njengoba nganitshela ukuthi kulesa sitolo esiqala ngo-D ukhona ngoba niyayibalekela izinto zesintu senihamba nikekelela kanje sikhona kulesa sitolo uhambe nje niye lapha ufike ubacele bazokunikeza nganitshengisa ibhokisi and then asikuprepare ubusika ungathi mase uthi uphaphame usushawa senginelokhuzana sengishawa amakhaza sengishawa yini iba nakho nje ukubeke qala wayeza ukuthi kinkinkinki shaya into zakho ukugula atheke lesami ukuthi kuyakuqala nawe uzosizakala like and subscribe and comment sixoxeni konke okuhle kube nathi bafethu.